Sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ngiyabonga itiye wecilo. Ubungaba yini ke kodwa ke ngaphandle kwami? Lutho. Ngibe lutho nje ngaphandle kwakho. Bese ngangivese ngelutho noma ungakafiki bengivese ngelutho nje. Oh. Hayibo. Before ngikhohle. Oh. Uyazi kukhona umuntu oke wafona efonini kaAbigail. Umuntu wesilisa. Ehhe. Uthi lo muntu kunebusiness abangazange baliqede. Beno Abigail. Oh. Ubefona efonini kaAbigail. Manje kusasa ngizobe ngingekho ke mina la ekhaya. Ngiyahamba ke ngiyokhuluma nomuntu lo webusiness. Onxoxe kanjalo? Yebo. Ukuthi bonanani kusasa? Yebo makusasa nje siyobonana silungise le ndaba. Uyazi singahlala nje kanti sinamamiliyoni. Mana ke Ntombi. Uthela efona ngoba phela asimazi thina uAbigail usomabhizinisi. Wathi ibhizinisi abaliqala bangaliqeda yiwi wathi into kanjani? Phela kufanele ukuthi uchazelile wena. Hayi ke ngesho akachazanga. Nawo umbuzanga. Hayi angimbuzanga kodwa nje uthe ibhizinisi ebebengekaliqedi. Manje mina ke kusasa ngiyahamba ke ngendodeni leyo ngiyoliqedela. Yini wena bona yini siqiniseka ukuthi uzofika siniliqede? Hayi sivumelene. Ukuthini? Ukuthi ngizohamba ngiyoliqedela phela angithi uAbigail useyikabishi manje ngeke ke phela ke yonke into ilinde yena. Lento yakho kulokhu ukuthi uAbigail ikabishi. uAbigail akalona ikabishi umfazi wala ekhaya. Sizwana? Ngisho lo ukuthi nje mhlambe singathi sihleli nje sihleli phezulu kwamamiliyoni. Awu kahleni bu. Ingqondo yakhe siyilapho. Nawe uyafana kanti noMacele. Akufanele yini ukuthi wena nibuye nendoda leyo nize la ekhaya. Ifika ihlale la. Isichazele kahle sisonke njengomndeni ukuthi yayiqala into noMacele kwase kuhamba kanjani. Akufanele nikube njalo. Isiyaphika indoda la ekhaya. Kanti wena uyaphika kuyona? Ngiyasho nje ukuthi mina kusasa ngizohamba ngiendodeni. Sengizwile ukuthi uyendodeni ngisho ukuthi uma usithi iyapi la ekhaya kanti wena uyokwenzani kuyona? Hayi. Angazi ukuthi umntanama uphila kanjani ukuphinda into eyodwa la ekhaya. Kusasa ngiyahamba ngiendodeni. Uyokwenzani kanti uma ingeke ikwazi le nto eniyoyenza ukuthi niyenzele la ekhaya? Angithi noqedela. Anikwazi nokuqedela la ekhaya. Kusasa ngiyahamba ngiendodeni siyoqedela ibhizinisi ebeliqalwe nguAbigail. Oh Nkosi. Yini ongayizwa? Ngiyayizwa into. Ngithi mina njengomndeni kaAbigail. Manje nami yini manje sengilokhu ngikuphindela into eyodwa. Biza indoda sihlale la siza ukuthi yini lelo business belihamba kanjani. Wena yini inkinga yakho nale ndoda? Kanti wena yini inkinga yakho nendoda? Ibhizinisi. Nami ngithi ibhizinisi. Usuhlangana naphi ke wena ebhizinisi? Wena uhlangana naphi? NgiwuMacele. Mina ngubani mina kuMacele? Nguba. Kusasa ngiyohlangana nendoda. Indoda iza la. Uyabona nje na kuyena umuntu ukuthi ngimtshela izinto. Kusasa ngiyahamba ngendodeni. Uzongitshela ezala ekhaya. Indoda iza la. Ezala ekhaya nje izinto uzoyibika. Eyifika ocingweni likaAbigail wena uzongitshela ungiliphothele yonke into. Indoda iza la sizokhuluma le ndaba leya lama-million. Nawe oswakhokobela ngale ngemuva. Indoda iza la. Lapho ngigcinile ukukutshela. Kusasa ngiyahamba ngiendodeni. Nakusengena ngangqongqozanga emzini womuntu. Akekho. Yebo. Ngiyaphuthuma. Izondlela nokhane encanyane engathi yagomola. Hey, Biso. Yego. Ninjani nto? Siyancane kunjani? Hayi akukho right.
Hayi yonke into nje lapha emapeketwane nje kulowa Moses selokhu nje kufike lo mntwana lona untombi yonke into nje ayihambi kahle ayikho into ehamba kahle kufike ucingo oluphuma nje kwenye indoda ngoba ke phela loqhozasi usecabanga ukuthi yonke into yalapha yana eyakhe udadwabani natha walidumela kwacingo sekolwakhe mina yonke into seyakhe ngiyasicabanga ukuthi noMoses bekuzobo wakhe manje ngabuya manje uyalithatha kucingo uyaliphendula hayi ke kuthiwa kuzobonwa na uphansi phezulu ke manje uphansi phezulu ke ulungisa lento lokuthi bayobonana nale ndoda into engayithandi kakhulu engicika kakhulu ukuthi le ndoda ngibone ngathi yayikhuluma ngebusiness futhi kodlula imali lapha kodlula imali kaMakatha hayi oh nkosamavudiniwe ke manje indoda yakabantu okhuluma ngayo angiyazi indoda kodwa yayifoni ifuna uMakatha kulezi imawoze zakhahlala eziqala kodwa nje yona iyafona yathi yamdinga ababonani yasifuna ukubonana noMakatha lo ngoba phela uphethe ucingo sekuwokwakhe konke lokho sekuwokwakho sekuthathile usekubekela uyena ke manje sewubonana nendoda wasevuma ukuthi wena uzobonana nendoda kanti manje awuzwana ngani ngiyakutshela kokho ukuthi ngizama ukuyihlanganisa lento eyikhulumayo ngizama ukuyihlanganisa engqondweni yami ukuthi into enoMakatha phakathi nezimawozi ngiyamazi mina gogo lalela lana wena akuyena uMakatha ofonela indoda iyona indoda efonile okukhombisa khona ukuthi kunezilweqe lapha yana kunezilweqe lapha ezohlukaniswa njobe sebhizi kangaka nje lona sewubonana yena nendoda izilweqe iningi ezohlukaniswa lapha futhi ezikaMakatha lezalweqe gogo ngeke yini ungeke ngafa uMakatha nokuba nemali ngibulawe yini nezilweqe zezimali uMakatha lokho kuMakatha lesikhuluma ngayo usumkhohliwe ukuthi unjani manje usevele walala lapha esibhedlela nje usucabanga ukuthi useyingilosi uyamazi uMakatha hleze nobuqhophololo wegogo uzungibuza ungiphalulimi kokwala kancane ukuthi lento iyalela ucingo olingenile kuphuma kuleyo ndoda ingabi nobuqhophololo obuthize obashiyo benzo uMakatha andwelele lapha lesa sibhedlela weMasibisi kungathi wena ungizwa kahle ngiyakuzwa ngithi mina umfanakazana lo engingamazi ofonile waxhuma lo abamba ucingo ngoba phela ngisalithinta mina ucingo lwaMakatha sokokwakhe konke untombi lapha yana kuyohlukaniswa imali ikhona imali eyohlukaniswa yini manje wena uthi ubuqhophololo obuthile yini yenza ukuthi ungaboni kahle ngoba phela inkulu imali eyohlukaniswa lapha wegogo uyakhumbula ukuthi ngaphambi kokuba uMakatha aye esibhedlela kukhona imali ebekufuna ikhokhe kule nto yakhe wakuthiwa yini subscription fee okayingenayo yahlanganiswa yithina nothangithini no Musa no bani sahlanganisa le mali yokuthi uMakatha akayikhokhele uma gogo uMakatha wayenezilwece ezikhona ezisecenele ezimlindile kungani uMakatha ayengazange azatshele le ndoda ukuthi abayihlukanisa le mali noma akamnike le mali uyayidinga uxakekile zazingakavuthwa uyangizwa yini zazingakavuthwa imayivuthwe manje ke imali kaMakatha lesi izodliwa le kwaMgobhosi idlo untombi angifuni lento angifuni futhi ngihamba naye ke mina untombi uyangizwa ukuthi ngihamba naye uyazi ngichazela nami angivumelani nokuthi untombi usehamba phambili entweni ezikaMakatha nani kodwa ngicela ukuthi ungayithathi ngenhliziyo lento ungahambe nale yantombazana hayi ngizwa ke leyo wegogo lento esikhuluma ngayo ifaka uMakatha ngicela ungakukhohlwa lokho nento engifuna ukuthi ungayikhohlwa ukuthi lento esikhuluma ngayo ifaka uMakatha sobabili uMakatha siyamazi ukuthi unjani ngiyakuzwa kodwa ngikuzwisisi kahle yabona lethe kuze emalini yanatha unatha kade kaseyizamela akanamali loyo gogo akanamali sazi kahle sinawe cha ngicathu lokulo usethatha yonke into kaMakatha usho la kufika uMoses uzomyeka yena iyabona into ecasulile ileyo kakhulu ngoba ngeke gogo nje nawe ungitshela ukuthi ngempela enhlizweni yakho nesiqiniseko sokuthi lento inemali phakathi ekufanele ukuthi ize kuMakatha mhlawumbe wona into eseyicika kakhulu ile ukuthi untombi usihamba phambili ezintweni zikaMakatha usethatha yonke into kwaGumede nje uyena manje osengathi umfazi wakwaGumede kanti phela uphindaneni kaMgobhosi la ntombazana angimazi ukuthi uyanini mina lapha na kwakhe okwamanje ke ngifuna ukuyolunga ngihambe kanye naye ake ngikushiye kancane biso cha ngiyakuchazela nje ngithi ungahambi nale ntombazana cha ngiyakuchazela nje ngithi ngiyahamba usale kahle kwamanje ngiyolanda imali kanye naThani uzongikhumbula angeke ngize ngikhumbule wagogo hey awungiyeke wesicefe awungiyeke hayibo kanti abafazi bakulamuzi basanganiswa imali bonke Nasinesalwa sakho nasesihlanya singasafuna ukungilalela. Makatha nemali. Nebhizinisi enemali eliphilayo. Hawu ngeke ungashawa inyoka eduze kolwandle akho kwamali ayikho. Yazi ngizwe engileni yami ukuthi akho mali. Ngizwe engileni phakathi akho kwamali. Uma kathanje ulopholo nje omngane wami ngiyama hayi ngeke ayikho imali.
ngafa akho mali. Akho kwamali nje. Ufunda nani nakhulule? Hayibo gogo ngifuthi ngiyabuka iy'thombe. Kanti Hayibo gogo kuyahlekisa ukubuka iy'thombe encwadini. umdala ngake nje ngabe sokubuka iy'thombe khuliwe. Akukho nje ukufunda wena ebhukwini. Hayibo khona umuntu ongafuthi incwadi engaka. Inkulu. Hayibo angayiqeda nini? Hayibo khulule. Hayi mntaka Moses ngiyehluleka mina ngawe. Hayibo. Uzoyitshelani inkosi engane zakho? Uzoyitshela ukuthi ubuka iy'thombe, mayengangena uzothi ubuka iy'thombe. Uzobe ngibuzelani? Hayi uyangihlula, ungihlulile. Sanibona. Abafazi beduba inyama nje wemamkhulu. Kunjani? Kwenzakaleni? Hayi. Akulutho. Pho, wanjena nje. Uyakhala. Manje Uyakhala. Wena uka nokukhala. yini macele kwenzeke? Usinekani wena? Azangakufanele. Usinekani wena? Azangakufanele. Mana khuliwe. Awu macele nazi wohloka ngempela. Kwenzekeni kanti? Futhi ziphi ikhwama? Awuphethe lutho. Uhambe kanjani? Bese ngisho plastic. Hawu, mina phela bengithi uzomukela ilokhuza lapha. Uhambe kanjani? Manje wena usinekani? Manini. Athi ungwashisa mina lapha ungwashisa yinka. Khululiwe mina ngizodila nawe. Ngikhohle inkinga enginayo. Ha, Ngizodila nawe. kwenzekeni? Ntombi kwenzekeni? Ufuna ungithuma uphuthu nami nje bathi ufuna ukuthuma uma uphuthu. Phuthulwani manje? Qhubeka. Ngoba defuna ukuthuma uma uphuthu njengamanje kusudila nami futhi nami ufuna ungithuma uphuthu. Uzosithuma sonke ke wena uphuthu uzosithuma sonke wena mamkhulu uphuthu. Awubekele encwadi. Sonke sesengiphuthu sonke. Kwenzekeni? Uhambe kanjani ke lapha okade uye khona ke ngibuze kahle. Ngithi uyakhumbula ukuthi uye wavuma ukuthi ngiye endodeni. Mina ngicine ngithi ungayi wahamba ke wahamba kanjani ke ntombi? Mangifika. Hayi. Angazi ngiphila kanjani noAbigail. Abigail akayena umuntu. Kuyini? Angifika lapha wegogo. Indoda ithi uAbigail uyayikweleta izikweleti zakudala. Manje phela njengoba seke phone ethi kunebusiness unamanga. Amanga. Ube ngiheha nje ukuthi ngisondele. Sengifikileke. Wangiphuca kwasani. Ngisho icathulo bese ke yithathile. Usenze imfihlakalo impela ke. Yabona manje ke uNkulunkulu uma kusengaphendula uyaphendula ke manje. Yabo manje uqalile uyaphendula. Yeah. Indoda ifuna ukuthuma uphuthu. Ya, ntombi. Jabula. Njengoba kade ufuna ukuthuma uma uphuthu. Bengithi ngiyafa namhlanje. Ibini olaka. Okungafanga Yakunika u5 indoda athi hamba othenga. ngithe ngiqhamuka nje. Ngayithela kuyona. Isiready ivivile. Yathatha isikhwama sami. Konke lokho kunye angibanga sakuzwa kahle hle. Kodwa engikwazi nje ukuthi udadewethu uyayikweleta indoda. Awu. We macele. Uyakhumbula ukuthi ngishilo. Uyakhumbula kodwa uyakhumbula. Wena wawukuthi wena uphuthuma endodeni. Uyakhumbula ukuthi ngishilo kodwa ukuthi musukuya. Ngoba siyamazi thina uAbigail. Siyamazi simaze kudala. Sesibonga umphefumulo ke ukuthi ubuye uphile uphosile umbalani. Nakho engikubongayo ke mina. Noma ngingazi ukuthi ngibongani kodwa nje sengibonga ukuthi uphilileke. Yize ngingazi ukuthi uphilelani kodwa ngisho uchaza ukuthi uyabonga ukuthi ubuphile. Kahle ke mana ke ntombi yakwabanyona indoda ithe yakwaba. Hayi ngeke ngikutshela angiyazi. Awuyibuzanga? Angibuzanga kodwa nje ibihlahla liloku ikhuluma nesingisi. Yala Angiyazi. Angiyazi. Angazi ukuthi ngizothi umuntu onjani obukeka kanjani. yakuthatha ke naya kuphi? Njoba noma uthe ufika nje eyibamba isikhwama noma ikuthathile yakise esigangeni kwenzeke kanjani? Hayi iqale phela yahleka indoda. Yanomusa yathi angigibele ke emotweni ke.
Hayi kwakuhleke kodwa nje hayi safika ke nje kwenye indawo kunezihlahla nje kuleya ndawo iyapaka ke imoto. Ngisathi ngiya Ukushiye lapha. khalani Ukushiye lapha. ithengisi iyavele yamisa imoto yahlutha isikhwama sami yangikhipha ngonyawo. Ha. Ungaka waginqa unyawo nje oluncane kanje. Ngazi yena phansi Yo. angikhipha ngonyawo ngabe yabe seyiphuma ke ijikeliza ngala. Lokhu kokungemuva nakho lokho kungemuva. Yabe Nithi yini? yangitshela Nakho lokhu konke. inamba cha lezi inamba lezi ezila awuyithathanga. Inamba zemoto, inamba plate. yazwana uwe hayi angisithola ngesikhathi sokuthatha konke nje lo Kodwa inamba unayo ngoba Bekuhlangahlangene. yakufonela. Inamba ngoba yakufonela ifoni uyabona ukuthi uyithathile. oh hayi wena usela umanikiniki. Yazi wena uswele uyihlwembulila unalutho. Nafona usenafoni. Awunasikhwama, awunaphaqa, awunalutho. Anxese ntombi nxese. Ngaze Kodwa ngayisola nje uNkulunkulu nje. uNkulunkulu. Awuvula ithombe lapho sibuka nxese. Uthi abanye uphuthu uthunya wena. Ngiyanxese nxese ntombi. Khona ukwehlele akubanga kuhle. Kodwa ke ngesikhathi esilandela ulalele umuntu omdala mayikhuluma. Yes? Uyangezwa? yebo ngizokulalela. Cha phela usezungilalela manje uzohamba kwakho kwamgobhozi. Bakuzwa gogo usuthi uphuthu. Awuthule wena. Thula. Uyolalela le kwamgobhozi ayila kwami. Khululiwe khona kuyethunjini. Cha akukho. Busupheke? Kade ngithi ngizocela yena umamkhulu ukuthi awusithengele uphuthu la izathi. Awu phela ngeke uyothenga uphuthu. Angaze Nje nje ngibona ukuthi sisebenze njani, ngicela sithengele uphuthu. Noma anginike imali, angiphi asiphi imali. Kambe bandile. Khona nje inja ejabulayo. Ngizokuthola. nxese. Ilokhu kusa kwakhe. Angibe ngimshelile ukuthi engayi lapha endodeni ngoba Usithengele uphuthu wemamkhulu. ngoba siyamazi nyoka ukuthi unjani. Manje nawe uzolokhu ubhizi kubukana nezithombe umdala kangaka awukahle. Kanjani lezo ithombe lezo kumele sitone tomato Anabe nobeka amabhodo lapha. Hayi ngizobe ngemuva ngizobeka wena phambili phela wena umholi wetsha manje ngifuna kucaca ukuthi ungenile manje. Hayi angijabule akumnandi enhlizweni yami. Ngithanda lento nje yokuthi umuntu ofundile onoJesu nalabo abanye abahlela phasi nje bayabuka ukuthi awu kanti akubona abantu abaqashukelwe abakholwayo.